Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usedlulile emhlabeni umnumzane Bhodloza Nzimande eNingizimu Afrika ke usowile umthi omkhulu ngokuba isidlulile emhlabeni ingulube encane umnumzane Bhodloza Nzimande. Kanti ke lezi ndaba zitholakale namhlanje zidedelwa ke umndeni, kodwa ke noma bengabekanga ukuthi ngabe yini imbangela yokudlula kwakhe emhlabeni. Kanti ke umnumzane Bhodloza waqala ukusebenza kwa-SABC ngo-1978, wahlala ke kule nhlangano waba ngumsakazi ngalapho sikhathi wawusabizwa ngokuthi ke iRadio Zulu, wasuka ke wawusuka kuRadio Bantu uphathe sekubizwa ngokuthi ke woKhozi FM. Yiyo ke lengqalabutho yaphakamisa imculo yesintu eminingi, kubalwa kuwo ke uMaskandi, uMbhaqanga, iScathamiya, yakwenza ke kwaba yinto engcono, futhi ke abaculi nabo benza lo hlobo lomculo bangazenyeza. Wakhuphuka njalo ke njengoba namhlanje lemculo iyenza ezibukwayo eNingizimu Afrika ku ngenxa yakhe ke umnumzane Bhodloza. Usigiya ngengoma nje udume kangaka kulomsakazo, yiwo futhi ke amagalelo akhe. Kanti ke ukwasakaza uhlelo lozomculo walibizwa ukuthi ke ezodumo kwa-TV, ubeke eseshiya kwa-SABC wayongena emabhizinisini. Kanti ke amazwe enduduzo engenile enkundleni zokuxhumana, abantu ke bayakhala eNingizimu Afrika yonke. uKhozi FM ke lapha ku-Insta lubhala kanje, luthe sibhlungu somsakazo uKhozi FM ngokudlula ke emhlabeni kwayo ngumphathi wethu ubaba R.I.P Bhodloza Nzimande. Lala ngokuthula ke mphephethe, udlalile indima yakho emhlabeni, uthuthukisile umsakazo, wothuthukisa umculo wesintu. Siyabonga ngegalelo lakho. Basebethi ke R.I.P Bhodloza. Kanti ke uMC Tjatha uthe ukufa kulinuku bakithi, awukodwa ngomphephethe madoda. Namuhla ngingumuntu nje kungenxa yalensizwa eyangithuthuka noma eyangithutha odakeni ngexova udaka, sakha izindlu zomxhaso elindelani, yanginika ke ithuba emsakazweni lokuveza ikhono lami engaliphiwa umdali lokuba ke ngumsakazi. Namuhla ke ngiyakazela nje inqwaba yezindondo nemkomelo yokwenza kahle ngenxa yokwenza kahle kwezokusakaza kungenxa yalo baba wakwaNzimande oselele. Wasefaka ke ama-emoji atshengisa ukukhala. Uthe insizwa le ebenenhliziyo enhle ngendlela eyisimanga, ihlala ifisela inqubekela phambili ngaso sonke isikhathi. Into ke ebengiyithanda kakhulu ngayo ukuthi ke ubehlala ezivikela ngaso sonke isikhathi singabasakazi. Makukhona ke umkhonto ofuna ukuzuma singazelele, uthi ke ubugcina nawe usubona umsakazi ukuthi kube akuyona lensizwa ngempela, bekumele ngabe lo mkhonto ungihlabile. Wase ke eqhubeka nokudlulisa amazwi enduduzo. Kanti ke nabahlukahlukene noKhuzani ngokunjalo naye uthe wadlulisa nabanye ngeke ngazifunda zonke, kodwa ke nathi sizwe iDemedia sithi ke dudu kubangani emndenini kanye nakubo bonke ke abantu abebemthanda, futhi ke siyisizwe sithi ke lala uphumule eqhawe.